Ngingasho abaningi bethu bake bezwa kukhulunywa ngomama uWinnie Madikizela Mandela, lo owayegane ubaba uNelson Rolihlahla Mandela, owaba umongameli wokuqala wezepolitiki mzukwana izwe lethu likhululeka la eSouth Africa ngo-1994. Ngokuhamba kwesikhathi kwathi uMandela mephuma ejele wamdivosa umama uWinnie Mandela, waganwa uGraça Machel owayegane owayumongameli waseMozambique. Lo mama lo uWinnie Madikizela Mandela esanda kushona, uBBC noma abaka British Broadcasting Company bakhipha isifundo ngaye ukuthi umuntu kanjani. Kodwa kunendawo la esithema ngabe sifunda sayithola ekhuluma ngetorture chamber. Mhlambe uzokuzwe ikakhulukazi mhlambe osopolitiki ngakini mhlambe ethi umuntu besinemeeting e-council chamber. I-council chamber ila kuhlangana khona amakhansela bese ebhunga ngomsebenzi wabo ubukhansela. So kunendawo ke la eke yavezwa ekuthiwa i-torture chamber, la ishoshovu ezayilwela inkululeko ukuthi sithole inkululeko ngesimo sokuthi umuntu omnyama wayecindezelwe abelungu laba abakhuluma isingisi kanye namabhunu lawa akhuluma iAfrikaans. Kunendawo la evezwayo abaka British Broadcasting Company ngesikhathi nabo bethula isifundo ngomama uNelson Mandela, ngomama uWinnie Madikizela Mandela. uMadikizela la ke uMadikizala, siyaxolisa ukwenza ilokhunjana i-error kulesi spelling, uMadikizela not Madikizala ngoba phela i-history lesikhuluma ngayo. Kunendawo la abayithintayo ebizwa ngokuthiwa i-torture chamber, iyona sofocusa kuyona kuphela namhlanje, esingakaze sizwe sitshela ngayo osopolitiki ababekhona ngesikhathi sobandlululo. Khona into ebuhlungu esiyibonayo yenziwa osopolitiki bakithi abasikhumbuza izinto ezazenziwa abelungu namabhunu mangabe sekusondela ukuthi kuvotwe khona sobavotela. Mase sibavotele bese bebukeka bephila impilo engcono kakhulu kunalade beyiphila. Kodwa ezinye izinto kube ngathi isalele emuva njengentuthuko. Mhlawumbe sesimuzwe lo bhuti lo onokusebenza okhosini ekuthiwa uAyanda Msweni ethi mangabe ekhuluma mhlambe ngelokhunye ngokubambezeleka emgwaqeni, unokuthula uhlelo lama traffic bese enza umzekelo ngokuthi wena wabona intuthuko indlela ehamba kancane ngayo mayibheke emphakathini. Kuye kudabukise uphinde kumangaze ukuthola ukuthi abelungu okuyibona ababecindezela umuntu omnyama ikakhulukazi base-England ba-free ukukhuluma noma yini ngaphandle kokusaba, bese kuthi thina esasicindezelwe engathi masikhuluma nabantu bakithi kungakhona amagama esiwakhethayo and iyasidida loo nto ithenzeka kanjani. Uyabona nje lento esizokhuluma ngayo namhlanje besiqala ukuyibona futhi asikaze sizwe osopolitiki bakithi bonke laba bakhona, ngoba akuyena uMandela kuphela waye-Robben Island nqwaba. Masithola la no babuzuma baye eRobben Island, no babhekicele baye eRobben Island, no lokhunjana oMuyisa Likota lo deputy Congress of the but kahle mangabe kade uyilunga le-African National Congress phambilini, naye kufaka uMandela phakathi ubuyisitha kubelungu. Uyabona babekubiza ngokuthi uyi-terrorist. Once wajoin i-ANC kwakuthiwa uyi-terrorist. Wajoin umkhonto wesizwe bekuyi-army winger.
ye-African National Congress bingakabi i-political party njengoba sibonisa i-political party eyimele njengamanje, bekuyi-army winger, bekufike kube khona i-ANC emele ukulwela abantu kubandlululo nakuyincindezelo, yafika namangisi namabhunu la eSouth Africa. So inhlangano ye-African National Congress ayikhandele lokho ukuthi ikhulula umuntu omnyama ebugqilini obafika nabelungu, labelungu abasifikela neBhayibheli labantu asikhonza uJesu, yibo kanye ke laba bafika bacindezela umuntu omnyama la eSouth Africa. Isixolelo ingane zakwethu sizokhuluma njengamangisi thina. Amangisi mayekhuluma akathemeleze le Daniya lena le. Ingakho wabone isizwe siphafuli kanje ngoba umuntu ukuze aqine ekhanda nomqondo wakho uqine ungagxabhi njengodaka. Kumele umtshele into eyiyo. Ubona thina abantu abamnyama nje siyiluzi kanje. Sidako utshwala sidominate ezinye izizwe. Ukuthi asitshenani iqiniso noma sinitshela iqiniso okufuna silicwenge lize kini lilula khona nizoba lula engqondweni and ukuphela kwento engeke izenzeke le, yabo. So ingakho sisho ukuthi yabona ma uyithanda le channel ungasubscribe, kodwa ma unomqondo olula uthi mhlawumbe indlela esikhuluma ngayo awuyithandi ngeke ukwazi ukusubscribe, ayingeke sikwazi ngani zakwethu ukuba nomqondo olula ngoba iyasilimaza lento ukuba nomqondo olula ukuthi njalo masikhuluma nabantu ufuna sicwenge ukuze abantu bafile kahle. Abantu baphambilini bebengafili kahle. Yabo nje sizonika isifundo namhlanje ngalo mama lo umama uWinnie Madikizela Mandela. Cishe mhlawumbe into eningakaze nizwe iyamenzekela. Lo mama ke wazalwa ngo-26 September 1936, wadlula emhlabeni ngo-2 April 2018, wayeneminyaka o-82. Uye lo wayemuhle, hayi kancane, mahle ke vele. Yabona nje labo ngixolele bafowethu, angisho ukuthi abanye abantu babi, kodwa uyabona nje abantu ngeke abantu abamaXhosa amasebethe baba bahle, hayi cha, bazokumangaza ingane zakwethu. Wayemuhle lo mama kakhulu, hayi kancane. Uyena ke le ngekhathi zakhe engakagugi, uyabo. Lo mama ke uyiqhawe. Sithi asikhiphe isifundo ngaye lo mama uthi nina ingane enikhulayo nazi ngomlando wenu. Khona impilo esiphilayo nje emhlabeni masiphila iwumlando. Ngeke ngizwe umuntu ethi awukho umsebenzi wehistory. I-history ayikho into ebaluleke njenge-history because we live history. Uyabona mhlawumbe nje sosike lijikayo kancane bese sibile esihlokweni. Kini ma ukuthi ni rich, kubalulekile ukuthi ukuze nibe rich, who is the founding father of that wealth eni-celebrate namhlanje? Bese nithola ukuthi umkhulu waqala ngokuthengisa amaklabishi nani, wakhanda isitolo, sakhula, saba sikhulu, sanwebeka, ukuze lento ingafi ngoba iwumlando, i-heritage la ekhaya. Thina the present living generation, yini lento ekufuna siyenze ukuze le history yale wealth yaqanjwa ubaba mkhulu wethu ingapheli? That's history. Yabo nje kunezitolo njengobani, kunesitolo esike sathi masithola umlando ngaso. Yabona nje mangabe unqamula kunendawo ekuthiwa iseMdlovana noma iseGreytown, masiye eStenga sinokuhamba ngakhona, kunesitolo lapha ekuthiwa Ahiers esikhulu. Mawuthi uyathola ngalesi sitolo twasaqala sisincane sasesikhula, angithi yabo, that is history. Ukuze singapheli kufuna kufundiswe the living generation yaka Ahiers ukuthi obaba mkhulu benu mhlambe ngama early 1900 lesi sitolo basithatha la ngama mid 1900 oyihlabanizalayo basinweba sala. Nina kufuna nisinwebe sibela igeneration yene la elandela nina kufuna lesi sitolo sinwebeke sibe sikhulu, angithi yabona. That is history. That is exactly not what we are doing, ukuthi sabantu abamnyama ngoba sithi sikhululekile napa abantu abasikhulula bese sibuka ukuthi ngoba sebedlulile emhlabeni, thina the living generation yini into ekufuna siyenze ukuze umuntu omnyama angaphinda abuyele kulento ekuthiwa incindezelo. That is history. Manje iyayisidide thina lento yokuthi umuntu athi i-history bambezela isikhathi. I mean, I'm for wealth, I'm for this, I'm for that. You are living history.
what even noma ngathiwa uthi wena uzoya ku-commercial yoqala ibhizinisi, the day uqala ngale business, that is history, because in the next few years to come uzothi le business yethu esiyenzile i-celebrate iminyaka o5, that is history. Eminyakeni o5 masibuye eminyakeni o5 edlule leli business lethu selidlulela nala, that is history. And the moment you lack that sense of history, yonke into ethintayo mfowethu ayikoba umlando uthi ake yabakhona. Kahle kahle ufana nentuthu eshunqa ezophelela emoyeni. But ake sibuyele la sizokhuluma ngalo mama. Besithi azama ukuveza ukubaluleka kwehistory. Ngoba mhlawumbe omunye umuntu uzothi mesilalele bese nampo ke labantu bayabhora bahlezi bekhuluma ngehistory. Umuntu akhohle ukuthi kwawuyena uphila ihistory ngoba uphila nje kunomama okuzala mhlawumbe usashona. Kunogogo okuzalayo usashona. Kunomkhulu uyisizukulwane sobane, that is history. Ababe ngeyona le nonsense oyiyona wena namhlanje. Ubona thina abantu abamnyama siyiluzi kanje. Senza yonke into engumsangano ekhona njengokudaka utshwala singazazi ukuthi sobani. Ukuthi asiwazi umlando wethu. Ukuthi labantu abaphemba lelizwe babengazona lezi idakwe esizona. Uyabona? Babengayenzi yonke laminyala esiwenzayo namhlanje. Babengenawo futhi ama-tattoo. Yabo. Kuningi kodwa ke for the sake of time ake sibuyele la. We are House of Radical Intellectuals. Moqala uzivakashela. Umsebenzi wethu uxakazisa umqondo womuntu omnyama ukuze aphile impilo esile njengalo mama lo mama uWinnie Madikizela Mandela. Sizokhuluma ke nge-torture chamber ukuthi abantu abamnyama babejeziswa kanjani uma bephikisana nencindezelo yafika nabelungu la abasifikela neBhayibheli. Nangu ke umama wethu umama uWinnie Madikizela Mandela. Masifunda la asiqale la. Tiwalana, she was left to raise 2 young daughters when her husband of 4 years, Nelson Mandela, was arrested in 1962 and sentenced to life in prison on the notorious Robben Island. Umama uWinnie Madikizela Mandela mzukwane ubaMandela eyoboshwe ejele eRobben Island wasalana namadodakazi akhe amabili ukuthi awakhulise. Unyaka kwaku-1962. Igama lithi notorious igama lisho into engcolile noma ekhohlakele. iRobben Island la kwagcina khona wonke umuntu owayeyilunga lika-African National Congress noma owayeyimemba yomkhonto wesizwe, mhlambe noma owayeyimemba ye-Pan Africanist Congress, mhlambe noma ye-APLA o Azania. Bonke labo bantu babethatha beyofaka kuleli jele elalifana nesihogo ekuthiwa iRobben Island. Ukhumbula ukuthi mawuse Robben Island awukwazi ngisho ukweqa because isiqhingi esirarandwe ulwandle. Noma ungathi uyazama ukweqa uzodinga umkhumbi ukuthi ukwazi ukubhukuda ngawo noma isikepe ukuthi ukwazi ukubhukuda ubaleke. So lonke ubuhlobo bokungcola noma ukukhohlakala ongakucabanga kwasesihogweni kwakutholakala kuleli jele ekuthiwa iRobben Island ngesikhathi kuboshwa amalunga ka-African National Congress eboshwa amangisi namabhunu. So umama uWinnie Nelson Mandela esanda kushada nje neminyaka o4 eshadile wasala namadodakazi akhe ukuthi akhulisa amadodakazi akhe ngesikhathi ubaMandela eboshwa ngo-1962. An activist in her own right, Mrs. Madikizela Mandela was once arrested in her pajamas. The police refused to grant her permission to get her relative who lived a block away to come and stay with the children. Uyabona ke sisazo nizobona kuma slides alandela ukuthi abelungu laba basifikela neBhayibheli babesixhaphaza kanjani konke namabhunu. Nizobona babesixhaphaza kanjani. Lo mama ke umama uWinnie Mandela yayimcasula leyo nto leyo. Wengakwazi ukuyibekezelela. Amabhunu ke mawungafuni ukuya esontweni uyosonta ukwamukela ukuthi umfokazi lapha emhlabeni likhona izulu ekhaya lakho noma ungahlupheka ugqoka amanikiniki kepha ingcebe yakhe enkulu ezulwini
abelungu bona namabhunu on the other hand bebhonya abantu abamnyama bebaphuca umhlaba beyibiza ngonkulunkulu basemhlabeni, ngoba kahle kahle ama-Europeans noma belungu bona bazi ukuthi ibona onkulunkulu bala emhlabeni. Thina kunaleli gama lithi landlord, yezwa loo nto leyo, uland umhlaba, ulord unkulunkulu. Abelungu abafika naleyo term ukuthi bona bama-landlords, bawonkulunkulu bala emhlabeni. Kunaneculo nje abaliqamba before elithi this is a man's world, ukuthi lo mhlaba owomuntu. Okulicheck lelo culo lelo, liculo omunye umfo nje wayecula kahle, umuntu omnyama abavele bamphema waba nezinwele zomuntu wesifazane, uyabo. But lithi this is a man's world. Ibona kabelungu abafika nalento ukuthi bona bawonkulunkulu ala emhlabeni, the landlords. Ingakho noma uye enkantolo angithi bona abakwazi ukujudge ukuthi uzophila la emhlabeni, ngoba umhlaba kubelungu ufana nezulu kubo. That is why they call themselves lords, landlords. Ibona unkulunkulu bala emhlabeni abelungu. Base bakhanda ihell ijele. Yabona nje mawufuna ukwazi ukuthi esihogweni ukuphi kusejele. Mawuye enkantolo mhlambe magistrate court, lo suke ehleli lapha the presiding officer. Nikhumbula ukuthi umuntu omnyama engeke beyijudge ngesikhathi sobandlululo, futhi engeke bewumantshi. Zonke lezo zinto kwakuyinto zabelungu, the landlords, uyabo. Mawufika lapha e-magistrate court kuthiwa your worship, umuntu oworshipayo unkulunkulu. That is why bebiza ngama-lords, kuthiwa your worship. Mangabe uya a court, whether it's a magistrate, not a, I would say mangabe usuya a high court noma ko Supreme Court of Appeal, ko Constitutional Court, lama court angaphezu kwe magistrate court, the presiding office ehlala lapho ijudge, ngoba phela masuhlala e-high court uba ijudge, mawuhlala e-magistrate court ube u-magistrate, kuthiwa your worship. Nakhona uya-worship, uyadunyiswa mawu-magistrate, kodwa the moment uba yi-judge, be it in high court, Supreme Court of Appeal, or mhlambe Constitutional Court, kuthiwa you are a lord. Mawukhuluma okulalele mangabe kuqulwa amacala njengaleli nje likaSenzo Meyiwe, u-lawyer noma u-prosecutor, whoever o-address u-presiding officer, u-presiding officer lo ohlala lapha ofaka ijazi elimnyama elinento eyibomvu, lijudge kahle kahle, kuthiwa my lord. Yezwa loo nto lo, kuthiwa unkulunkulu wami, my lord, kuthiwa his lordship, your lordship. Makhulunywa nejudge, kuthiwa unkulunkulu bakho, your lordship, my lord. Yezwa lento engishoyo. So sifuna ukunivezela ukuthi abelungu ngesikhathi, abelungu namabhunu, nanke lento le gang yase-Europe, ngesikhathi thina abantu abamnyama sicindezelwe la, babe wonkulunkulu kithi, bathi thina bazosinika ubani uJesu inkosi yamaJuda, thina mase sifile ingcebo asinayo la emhlabeni, ingcebo yethi kuphi isezulwini, noma besifaka induku bethi ningakunako kwala emhlabeni, ningakubuka okwezwe, nina nengcebo yenu enkulu ezulwini, nabo kodwa abelungu laba bangazi khona. Yabacasula ke lento Winnie Mandela, ngoba imiqondo yabayisebenza ngendlela, yabacika lento Winnie Mandela, yamcika le nto le. Yingakho ngishezele nezingane ezincane. Just imagine umuntu wesifazane encelisa, phela mawuzela umuntu wesifazane, take it or leave it, there's no way ukuthi ungancelisi. Uyancelisa nje ngamabele la uNkulunkulu akunika wona, uyancelisa, ugqoka amabhijama bese befika belungu bezokubopha, njengoba ubona kubhaliwe la kuthiwa she was once arrested in her pajamas. Amabhijama abafethu yilento oyigqoka mawulala, mase boshiwe. Can you just imagine abantu abasifikele nencwadi abathi ingcwele la, bathi ngayo basifundisa indlela ezulwini, babophe umuntu wesifazane
mase bosha umuntu wesifazane bese bemnqabela ngoba kusho la the police refused to grant her permission to get her relative who lived a block away to come and stay with the children. Shethi ngesikhathi uboshwa angithi yabona makuthiwa uboshwa amaphoyisa uhlukaniswa nomndeni wakho. Remember uBaba Mandela ngo1962 already wayeseboshiwe. Wasala uMama Mandela nezingane ukuthi agade izingane. Kodwa naye futhi egade izingane aphinda aboshwe egqoka amabhijama. Ucabanga ke ejele kubanda kanjani? Mayishiya ingane ethi ngoba ningithatha nihamba nami angithi vele babekhahlela iminyango ebusuku bangene njengalabantu ekuthiwa ukhipha sibhama ababhonya abantu abamnyama kuphela uma bezofuna ibhama abangayi kwezinye inhlanga amaphoyisa ekuthiwa ukhipha sibhama babenza exactly the same. Ulele ebusuku umuntu avela afake iguzu isicabha and ukukhumbula isicabha sakho siyayibhedela vele ehluphekela asifake iguzu isicabha silahle lapha bese kungena kuzothathwa lo mama lo ebusuku bese ecela ukuthi ngoba ningibopha nje ebusuku akekho umuntu obonayo ngicela ukutshela nangu makhelwane isihlobo sami sizobheka izingane zami amtshela amabhuni nabelungu kuthiwa futhi vele ezikafara vele kwakuthiwa samakhafuni bese kuthiwa fork off ngeke ukubone lokho ziyavuka izingane ekseni ziyakhala unina akekho uboshiwe usejele masifika isihlobo sifice izingane azikho uyabheka uMama Mandela akekho amthathile amabhuni umbopha. Ezinye izinto ezazenzeka lezo zenziwa abelungu namabhunu zenziwa kuMama Mandela owayeyilunga lika African National Congress. Njengoba sike sachaza ukuthi ungalodana uzwa kuthiwa iANC yakhulula umuntu omnyama ebugqilini ebhekene nabo ngesikhathi samabhunu. Abantu abaningi abayazi lonto. So nathi sithi ake sizame ukunika isifundo kodwa ngomama uMandela ziningi izinye izifundo esinganinika ngazo. Sasithathe nangu umama owake wathwala kanzima uMama Mandela. So ithombe zakhe lezi uyabona ngisho seyikhulile shame izingane zakhe angithi uyabona uma umama ibhlungu bafethu lento le ingakho sithi asenifundisa umlando wenu ngoba khona into esicasulayo yokuthi obaba mkhulu bethu abazali abazizalayo kwakuthiwa bakhalela uJuda ukhulunye ngoSara ukuthi babengazali bazala beno 91 years yonke lo msangano lo bese kungathinto okwethu twakhalela abantu ongabazi mina isiJuda ngikwazi ukusikhuluma sidalwa futhi anginayo interest ukusifunda usikhuluma kodwa safundiswa leyo nto leyo ukuthi asikhalele amaJuda esingawazi. Buka kodwa lo mama lo uyabona wayesemncane la usekhulile la wayethathwa ngoba ubona insizwa zamabhunu lezi yabona kwakuthunyelwa insizwa futhi egijimayo ukuze noma uthi uyabaleka zisheshe zikufice zithunywa oyise uyabona uyambona ngoba ehamba akanandaba yena uthi ukhalela ingane yakhe endada aqala ukuyishiya izingane zakhe ade eboshwa lo mama indaba kaphela eshawe futhi meboshiwe sisazonikhombisa lokho ayedwa nabanye baba amalunga ka-African National Congress ngaleso sikhathi ibona abantu lento ngeke singayikhuluma ibona ungezwa kuthiwa let's celebrate freedom akuyonto yaveleza nje kunabantu abafa wengane zakwethu kunabantu ababeshawa behlukaniswa nemindeni yabo can you believe it ushiya ingane yakhe incane ingane mayincane ufuna uyiphiphe ngoba iyayinyela ayikwazi ingane ukuyiphipha wena nina ufuna uyiphiphe kodwa bese kufika labafana laba bezokulanda ingane yakho mayinyela izoyibona mayibulawa indlala izoyibona and akekho umuntu obonile ngesikhathi amabhunu ade efikile ezokuthatha mhlawumbe uzoyifikela wayefika nje oyisihlobo sikalo mama ehlala eblock away kuye mhlambe ngabo 9-10 ingane isikhale yachama yazashiswa amakaka akekho unina uthathi uyoboshwa kodwa thina siyazi lonto sithi celebrate freedom and masi celebrate sidako utshwala siyadansa sidominate ama foreigner abulala izingane zethu ngama ships laba asifida ngawo siyabophisana siyadivorce amadoda aganana odwa abafazi baganana bodwa abasiphethe kwipolitiki abathi asibavotele nathi sithi siyabathemba bayantshontsha ugovernment akanamali kodwa buka la isadlula khona ukuthi kwakuthafu kanjani. And I can tell you labantu ngesikhathi belwa bethi balwela ukuthi sikhululeke babengalwela ukuthi sikhululeke lenkululeko umsuzo
esiyiphila njengamanje, ngoba ziningi bafethu izinto esike siyiveze kule channel esingayithandi esisho ukuthi umuntu omnyama engakhululelwanga lento lesibonayo njengamanje enzeka. Sidalwa uyabo. Uyeke lo uMama Mandela ehlukaniswa nomndeni wakhe, ngisho ingane zakhe seyikhulile ethathwa abafana bamabhunu eyoganga ngayo. Lezi zinto asizazi. Ngani na? Bathi ngesikhathi besixhaphaza kanje kwase kukhandwa amasonto ukuthi ngesikhathi uxhashazwa umqondo wakho awufaswe ejele, uzoboshwa physically, kodwa ukuze umqondo wakho untshontshwe unga-exist, akube ne-system, and that system is called religion, and the religion of Christianity eyafika nalabantu lapho ukuthi ngesikhathi ubhajwe esontweni, vele esontweni uzobe ukhuluma izinto zamaJuda ongahlangani nazo, ukuze noma kukhona umuntu wakini oxhashazwayo njengomama uWinnie Mandela nabanye babe amalunga kaKhongolose ngaleso sikhathi, abamalunga emkhonto wesizwe ePan Africanist Congress, APLA, because iAPLA yayi-army winger ye-PAC, mhlambe kwe-Azania. Zonke lezo ningazi lutho ngalezo zinto, noma ngathiwa izwe seliyakhululeka niqhubeke nidunyelwe. Bakhanda isonto-ke, uyabo, ukuthi ngesikhathi sixhashazwa kanjena abantu abaningi bebebhajwe esontweni befa umqondo. Into yakhandwa ile genge le iyayifika la. Lezi zinto sokukhuluma ngazo ingane zakwethu, ngoba mangabe siyifunda ko-BBC abelungu abafihli lutho bakuletha ngoba kunjalo. Njengoba sisho ukuthi abelungu they are very radical, ingakho ubona beyisizwe esiqine kanje, ayikho into abayincengayo. Thina ngapha sibhizi siyancengana, kodwa mawuthi uyabheka siphila impilo umsangano. That is why nathi sithi we are a house of radical intellectuals, and ayikho into esizoyincenga masikhuluma nomuntu omnyama, be it niya subscribe noma unsubscribe, into engenamsebenzi walutho. We will tell the truth as it is, ukuze lezi ingane ezikhulayo zikhule zibe yisizwe esiqondile esizazi ukuthi sibhekephi, hayi lo msangano esiwubonayo. Ubona lo mama engathi ekhanda wayehlanya, nansi into ayicasula la, mhlawumbe niyenizwe ngalento ekuthiwa yi-Sharpeville massacre, la khona cishe kwaku-1956 mangingaphazami, omama becikwa isenzo sabelungu namabhunu, uxhashazwa amadoda abo noma abayeni babo, basukuma omama, they had a peaceful march, ukuthi sesikhathele lo doti wenu ukuthi masihambe ezweni lethu. Okokuqala niyifikile singakukhohlwa lokho bafowethu, noma bengasho ukuthi let's come together, this is history. And angi-understand indaba yoku-come together la. Abelungu bafike basibhonye bathatha umhlaba bangakhokha lutho, mase sinika i-freedom kwathi akho umhlaba enizowuthola la, nizoqhubeka nimpintshane kulezi indawo ningasile. Kuyinamhlanje zakhe endaweni ezinofezela, asikwazi ngisho ukulima, yibona bafika basifuqa ngeBhayibheli bathi masinoJesu uyinkosi nomsindisi si-rich, kodwa bona bathatha umhlaba njengoba sike sachaza ukuthi bona bama landlords, ibona uNkulunkulu bala emhlabeni. Sasithi masithi siyapaquphaquza ngalezo ikhathi bezivulele ngenhlamvu, babulawa abantu eSharpeville ngo-1956. Yizo lezi zinto ezayicasula oMama Mandela, ngoba ubona amathuna, amabhokisi lawa kungcwatshwa abantu bonke labantu abangcwatshwa la, ayikho intembi abayenza kubelungu, babengaphethe ibhamu, babengayile empini. It was a peaceful march, ukuthi sesikhathele belungu, thina besingayiphili lo doti wempilo esiwuphilayo. Nina nifike nasifundisa isihogo la emhlabeni, asiyazi lento eniyenzayo. Abelungu badonsa ibhamu, bavula la ngenhlamvu abantu abamnyama, bafa bonke. Nanso-ke into ayicasula uMama uWinnie Mandela, uyabo. Nanso-ke niyayenza ukuthi abe yisitha kangaka kubelungu. IseSharpeville la kwakufa abantu la, kodwa namhlanje mawungakhuluma ngengane yomuntu omnyama, lashintshwa lelo suku, kwathiwa it's a freedom day, uyabo. Kodwa kahle kahle nje kwakufuna libizwe ukuthi i-Sharpeville massacre, ukuze izingane ezincane ezikhulayo zazi ukuthi abelungu babenzani kithi. Kodwa kwashintshwa kwathiwa hayi akube i-freedom day, but in reality lolu suku okuthiwa i-freedom day lusukela la ukuthi kwabulawa omama
becikwa ilento le yayenziwa amabhunu nabelungu. Ngaleso sikhathi already uMandela no wengakayi uMandela ejele ngoba uboshwe ngo1962 wengakayi ejele, kodwa kwayena wayegijima ngoba akekho umuntu oyilunga whether le ANC umkhonto wesizwe iPAC or iAPLA oyengamele emanzonzwana ngesikhathi sobandlululo. Umuntu wayene freedom nakhona meaningless, umuntu webhaje esontweni ngoba abelungu babazi ukuthi the moment uye esontweni nezingane zakho vele that's a brainwash camp, vele ubulala umqondo laphana, uzoba isidumbu esiphilayo esi-useless nesizoba useful kubo because thina besama-material resources abo bebesebenzisa ukuze bona bebe rich. Yizona zonke izinto ezayicasulwa umama uWinnie Mandela. Nawe nje uphila kuthiwa lento ithi ayifane nale nonsense esiyibona njengamanje ingane zethu zibulawa ama-chips namabhiskidi kulezi iy'tole zabantu bokufika. Iyacasula leyo nto leyo. That is why nathi sithe let's have this house of radical intellectuals and senze sure ukuthi asibonakali sikhulume ngayo yonke le. Yabona nje namhlanje sesingcwaba iy'ngane zethu zibulawa ukudla ezikuthenge ey'tolo zabantu bokufika, and yonke leyo nto kube siyawazi umlando wethu ukuthi sihlukumezeke kanjani. Ngaba yenzeki leyo nto leyo. Ubona zonke ezinye izizwe zisidominator zenza wonke udoti eziwuthandayo kithi ukuthi asinayo ihistory ngomlando wethu. Ngaba zenzeki zonke lezi zinto futhi angikholwa ukuthi kuba umlando wethu siwazi kahle ngabe sihlezi sidakwe kanje, ngabe sihlezi sihappy kanje. Into esenza ukuthi sibe lose sibe useless kanje asiwazi umlando wethu ukuthi kwenzakalani kithi. Sazi umlando kaJuda nanokuthi kunamaJuda esingawazi asifela la. Uqhubeka nalo mama kuthiwa in year 1969 she was locked in solitary confinement for 491 days. She was even left in her cell when she was on her period without sanitary towels. Her cell was adjacent to a torture chamber. Ngonyaka ka1969 igama lithi solitary confinement mhlambe niyenizwe abantu abaphuma ejele njengomfowethu lo lapha kwi-Transformation Live uMC Menzisto, mhlambe nabanye sike sibabone ko-Agenda Network kuyi-channel ekhona la ku-YouTube no Transformation Live, mhlambe no MC Menzisto okwama-channel esiyiswanaka akhuluma ngezinto ezenzeka ejele wengane zakwethu kunento ekuthiwa isekhulukuthu. Sizokukhombisa kwislide esilandelayo ukuthi into ebuke kanjani. Ikhulukuthu indle encane mhlambe ngaba u2 meters by 2 meters enendonga ezinde, uhlaliswa khona wedwa, awukwazi ukukhuluma namuntu, yabo. So umama ngo1969 she was locked in solitary confinement. Just mind you, uba Mandela uboshwe ngo1962 washiya umama uWinnie Mandela nezingane zakhe cishe ezimbili ngo1962, but buka ngo1969 kwabe kuboshwa yena, uyabo. Bala kusika 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 in a period of 7 years. And ukhumbula ukuthi uba Mandela esanda kuboshwa wena ukuboshwa adedele aboshwe ashiya ingane zakhe. Ngonyaka ka1969 yena uMama Mandela wathathwa wayofakwa ekhulukuthu for 491 days, more than a year, ngoba thiwa unyaka uneyinsuku eziwu365. Lento ngicela niyifake kahle emakhandeni wengane zakwethu ngoba ni business ni celebrate freedom. Nazi ukuthi le freedom nithi niyayi celebrate kunabantu abadlule emzibeni omnjani. Kungabe ukuthi ni celebrate freedom nibhema ama-happy nenza ama-tattoo nikhwelana nodwa, abafazi bakhwela amadoda, amadoda akhwela amadoda, amadoda akhwela iy'ngane ey'ncane zabafana, omama bajola ney'ngane ey'ncane, yonke lowo msangano lowo bese nithi ni-free, ni-enjoy freedom. Akuyona i-freedom yalelwa oMandela leyo, omama uWinnie, angingambali uMandela, iyalelwa omama uWinnie Nelson Mandela. Sizostika nje kulabantu esazi ukuthi these are our true leaders.
hayi yonke lemfece le yakhandwa abelungu besimiswa phambi kwethu to ama leaders ethu. Thina esazi history, we know who are the true leaders and who are the papai leaders, because amongst ngeke there is no way ukuthi ungathi ade ngixhasha kodwa nje ihlamba ke siphume kuloko, kodwa nje ayi kuthanda ungawunika umqondo ukuthi ungathi ade uxhashazwa abantu uphinde futhi wena ube udarling ukubona, ithanda ungawunika umqondo lonto. But ake siyeke kanjalo lokho, mhlawumbe bakhona abakukhuluma. Just imagine 491 days uhlele ekhulukuthu awukhulumi namuntu, awubonwa umuntu, ubona izitha zakho kuphela lezi ezakubopha. Khumbula ukuthi umuntu wesifazane uya kuma periods. Umuntu wesifazane every month umuntu wesifazane uya kuma periods, and kufuneka athole ama pads ukuze apheshe, and mawukuma periods udinga amanzi. Umama Mandela wayeshiwa ekhulukuthu without sanitary towels. Number 1, amanzi kwakuncike ekutheni ujele logadile uthanda nini ukumnika amanzi ukuthi ageze, kwakuncika kuwe. Remember, these are landlords, uNkulunkulu bethu bala emhlabeni. Angazi noma niyayizwa lonto le. MawuNkulunkulu womuntu, vele umuntu mayisigqila sakho ufana nenja kuwe. Inja kukuwena ukuthi uyiphakela nini. Ayikwazi ukucomplain nje ukuthi ngilambile. Ngisho ngakubuka emehlweni kukuwena. Mawuyiphosela ukudla ijabula, izitshiki zijabula. Same thing izinto ezazenziwa kubantu bakithi abamnyama ngesikhathi sobandlululo zenziwa yilabantu abasifikela neBhayibheli. Naye uMama Mandela for 491 days wayefakwe ekhulukuthu enganikwa ama-pads, kuba kubona ukuthi bayathanda nokumnika amanzi 491 days. Just imagine leyo nto kube yayenzeka kuwe umuntu wesifazane noma yenziwa kumfazi wakho wena oyindoda. Just imagine. And ikhulukuthu eboshole kulo laliseduze ne-torture chamber, njengoba sisho ukuthi wonke umuntu oyilunga lika-ANC, whether umkhonto wesizwe, i-PAC or i-APLA, kunendawo ababeyiswa kuyo kuthiwa i-torture chamber. Kunomlungu okwakuthiwa uClive Debbie Lewis, Clive Debbie Lewis mangaphazama, babembiza ngoPrime Evil. Uyena owetorturisha abantu, uyena oyexhaphaza abantu. Igama lethi torture lisho, uyabona mhlawumbe ukuthatha umuntu umvalele emgodini, umthele ngamanzi abilayo, umthele ngeacid, mhlawumbe azafe futhi into enganamsebenzi walo. Yizo lezi zinto ezenziwa uClive Debbie Lewis abambiza ngoPrime Evil. Konke lokho kunjana no Walsluze Wanuzi lo wabulala uChris Hani. So uMama Mandela, just imagine ngesikhathi wena for 491 days uya kuma periods awuyitholi lokho njani, amanzi awunikwa ama-sanitary towels, and uzobekwe eduze ne-torture chamber. Zwana ukuthi kwakwenzakalani kwi-torture chamber. Prisoner number 1323/69 wrote in her diary, which was later published in the book entitled 491 Days, that the screams of women being beaten across the walls will never leave her mind. Unesiboshwa la, angithi mawusejele, ijele njengoba sisho ingane zakwethu, ijele hell is hoko. Pheshe kunenkolo ekuthiwa i-Freemason, lo nkolo i-Freemason ngoba sithi Freemason, FREEMASON, Freemason. Ongena ku YouTube bese ubhala ukuthi Freemason bese ubuka ukuthi kwenzakalani. Wonke umuntu oyi-Freemason uyi-Satanist. Cela ukutshela nje lonto for free. Ngeke kuchazele ukuthi kanjani mawufuna ukwazi ukuthi uyi-Satanist kanjani umuntu oyi-Freemason. Bhala ukuthi inkolo kaSathane, noma check ama videos esiwenzile as House of Radical Intellectuals. We have explained thoroughly ukuthi kwenzakalani kwenkolo yakaSathane le yafika nabelungu la eSouth Africa. Bama inkolo nje ethi Freemason inkolo yeSatanism. Mawuyisiboshwa ke kuleli ijele lase Robben Island wawubizwa ngecode yakho. Lo mama lesi siboshwa sika mama kwaku 1323/69. Njengoba sisho ukuthi uyabona lezi inombolo lezi 13
2 3 i-666 le yabo kahle kahle ngoba uzobala uthi 1 2 3 4 inamba eziwu4 5 6 i-666 sike sachaza kwenkolo kaSathane ukuthi kaSathane akekho umuntu onegama ubizwa ngecode yakho yazi lento engishoyo ubizwa ngecode yakho yabona nje mhlawumbe uthi ngwenzela umzekelo khona uzothi uqaqe umqondo kancane masithi 666 le uyabona wena ubona ku13 no23 uyabona mawuzothi lo 1 lo uhlanganise nalo 2 kuba u3 so mawuzothatha lo 3 nalo 3 nalo 3 sekubani lo 369 kahle kahle angazi noma yezwa into engisho bala lezi inamba mawuthanda uthi 1 plus 3 u4 lo wangithi bese uthi 2 plus 3 kube ubani u9 u9 369 yebo lonto le u9 kodwa ngoba sisho ukuthi mawuzothatha lo 1 umhlanganise nalo 2 seku3 u3 plus 3 u6 but anyway i-666 yonke lento le mhlambe sizohlulwa ukuyichaza kahle la ukuthi inhloso yethu akukhona ukuchaza ngenkolo yeSatanism but ukuze ube ne-full understanding mhlawumbe ungabe confused sicela ungene kune video siyenzile la sithi inkolo kaSathane you'll understand ukuthi lezi inamba engala 1 2 3 I mean 1 2 3 4 zu4 plus lezi zu2 kuba u6 i-666 so ijele ngani zakwethu isihogo abelungu they are landlords bawonkulunkulu la emhlabeni bakhanda isihogo igama laleso sihogo ijele kusukela namhlanje makuthiwa uboshiwe usejele okwazi ukuthi ufake esihogweni ngoba mawungena ejele uzofika ukhwela amanye amadoda into engenziwa leyo nto into yasesihogweni mawuyintombazana ungena ejele uzofika ukhwela amanye amantombazana into engenziwa leyo nto into yasesihogweni kaSathane that is why abelungu mabefika labakhanda ijele ngoba inkolo abasuka kuyona ibizwa ngokuthiwa yi-Freemason go and check inkolo ekuthiwa yi-Freemason you'll understand ukuthi sikhuluma ngani and then bese ucheck ne video ethi senzile sithi inkolo kaSathane so kunesiboshwa la ningayichecka nani lencwadi isihloko sayo sithi 491 days yabo kwakushawa yabona bonke labantu besifazana abayafana no ukhumbu nawo uMadikizela Mandela wayeshawa naye ejele hayi ukuthi wayeboshiwe nje siboshwe sashawa engane zakwethu singenze lutho sivulelwe ngendunje uyabona futhi ngiyabona manje ngoba nakusekuthiwa sekwaba khona constitution no freedom manobuza kulabantu abake baboshwa phambilini banitshela ukuthi babenziwane emajele mhlawumbe noyiyeka yonke lento okuhlezi nidansa nidakwe na utshwala nenza yonke nalento esingayiboni ukuthi ibhekephi nalabo baphethe mhlawumbe bokuyeka ukungitshontsha nokukhuluphala kanje ngabe hlezi bedla ukudla nje okumnandi bekhuluphale bentshontshe imali kahulumeni la mhlawumbe oyeka yonke lo doti lo mangase nazi umlando wethu nani ningakashoni eniphilayo ake nikhulumeni ngalodwa nethi niyokhuluma noze nife ningakhulumanga khulumani phela nani nifundise yinini nani ikhona thina sifunda incwadi thina sitshele nalabo 40 ababedala ababejone ANC nababa kwi-exile inqwaba igenge sijwayele sitshela zonke lezi zinto lezi kodwa ithula ikhuluma nalabo abajoyine abakwipolitiki nokhanda amaqembu la kodwa nikhuluma fundisana abantu bakini umlando ngoba unjalo khona bezokhula bebe isizwe esiqinile Winnie Mandela bafelanga lento esiyibona namhlanje yenze can you believe it uboshiwe sekhulukuthu kwawena uFilipine ngoba ukuba sekhulukuthu nje kukodwa kuyagqilaza uncishwa nokudla uyashawa kuyanuka la ugezile uyesikhathini awunikwa amaphedza awunikwa amanzi at the very same time uyabezwa osisi bakho bayakhala bayashawa ngoba sabhala nje lesibosho ukuthi lo mkelenezo wokukhala enganguzwa wenziwa umuntu oyeshawa kanzima awusoze uphele engqondweni yakho noma Mandela wezizwa lezo zinto lezo yabo but now bese kuthiwa when the apartheid regime found her to be too powerful to handle it resorted to banishing her from the home in the commercial capital Johannesburg to small rural town of Brandford in what was then called the Orange Free State, a bastion of white supremacy. Now, uWinnie Mandela, wayisishoshovu wethi akafana no-Angela Davis phesheya wayisishoshovu
esasingenamsebenzi. Uyabona kwakuyinkayimane, kwakuyinkalimeva, kwaku-ahademet. Abelungu mathi angithi mawukanjalo abelungu bakulethela opasta. Ngoba phela umsebenzi kapastor shame ubhayizisa umuntu Nkosi yami, ngifuna uqamba amanga. Bakusofte yabona bethi bheke ekhaya ezulwini kulandela abantu ekuthiwa amaRoma abadabukisayo bezokunika ukudla, bakufundisa iBhayibheli, bakuhage, bakumamba, bekwenze nje uyabona ukuthi ube isithithithi. Lo mama akayithathanga yonke lo nonsense le. Wayebona ukuthi bayafa abantu bakithi, fuseke indaba zalezi iphambane esingazazi. Uyabo? Bathi hayi lula lento, bamthatha uMama Mandela bamsuse eGoli bayombeka in a small rural town of Brandon. iBrandon ilapha yangase ise-Free State, Central Free State, bawumlaxaza khona. And recently leyo ndawo yaseBrandford isibizwa ngeWinnie Madikizela Mandela. Uyabona? Ingakho sithi asinike isifundo ngaleyo ngayo uMandela. Ungezwe nje sekuthiwa sekushintshile indawo esibizwa kuthiwa uSteve Biko Hospital. Ufuna sazi ukuthi wayebani uSteve Biko. Ungavele kuqanjwe hospital kushiwe kanjalo nje. Kuthiwa iPix lika Isaka Seme bese kushiwa kanjalo. Khandi Stadium kuthiwa iMoses Mabhida kushiwe kanjalo. Khandi Stadium kuthiwa uHarry Gwala kushiwe kanjalo. Yindaba kungakutholakala abantu abakhuluma isiZulu abazotshela abantu bakithi uHarry Gwala ungasipetule uHarry Gwala. Sitshela ukuthi kwakubani uHarry Gwala khona nathi sokhula siqine siba amadoda. Ningathi manifa nishiya ihlama la ngemuva. Uyadela wazi ukuthi ngithuleleni ngingayitshela izingane iqiniso. Indoda amandla akazi amandlana. Amandla kufanele bela engqondweni. Jimisa abantu umqondo. Tshela abantu yekani lo doti hlukana notshwala. Indoda abe indoda, umfazi abe ngumfazi. Sifundiswe ngabantu ababesilida ukuze nathi sikhule siba amalida aqinile. Mhlawumbe ngaba sinayo nalento kuthiwa Government of National Unity. Abantu basixhaphaza kakhulu singenze lutho. But anyway, she was not allowed to receive visitors. But she traveled daily to local post office to make phone calls telling the world about brutality of apartheid system. Just imagine uthathwe uyolahlwa. Anoke niyibuke le ndawo kuthiwa iBrandford ukuthi indawo umsangano kanjani. Uyolahlwa endaweni ethi ayifane neDesert bese kuthiwa akuvumelekile ukuthi ube nama-visitor. Kusho amabhunu nabelungu laba besifundisa iBhayibheli. Kuthiwa akuvumelekile ukuba nama-visitor. Kodwa-ke ngenhlanhla wayekwazi ukwenza ama-calls ebatshela abanye abantu ukuthi i-apartheid ibahlukumeza kanjani abantu abamnyama. Kahle kahle masikhuluma nge-apartheid sikhuluma ngabelungu namabhunu ehlukumeza abantu abamnyama. Ngoba manje maselo sithi i-apartheid mhlawumbe kuzobe ngathi sikhuluma ngecorona, kwangesona isifo. Kwakwabantu behlukumeza abantu. The landlords behlukumeza thina la onkulunkulu bethu besihlukumeza singenze lutho. Uyabo? So lo mama ke wayengavunyelwa ukuthi ebe nama-visitor. uMama Mandela kwangafuneka ebe ne-visitor ngoba ezofundisa abanye omama ukuthi bebe yishoshovu njengabo. Kanti bonke omama kwafuna beyogcwala esontweni noba bebeyogcwala esontweni bexoxela izingane zamaJuda ebhale kule ncwadi ekuthiwa iBhayibheli. Khona nizokhula nibe imfishi ngoba sinemfishi engaka namhlanje. Engazi lutho ezikutshela ngezulu namaJuda ezingawazi. Bethi bazi indlela ezulwini ngokufunda incwadi efike nezigebeni. Nazi izinto ekufuna nizazi. Anona isixoxela izingane ngane ngathi shula. Ikhulu ukuthi kwengane zakwethu indawo enje. Yabo. Ikhulu ukuthi number 1, ikhulu ukuthi number 2, ikhulu ukuthi number 3. uMandela ngabade sisho ukuthi lo mama nje onenamba eqala ngo13 STI 666 ekaMandela ejele kwaku4664. Mhlawumbe ngene nimbone naye phakamisa isandla ethi sinawa hand. Inamba kaMandela nje asejele kwaku4664. Yona nombolo ke wayemenyezwa ngayo yayine 666 namba kaMandela phakathi. Yabo. Kodwa ke futhi izazi zithi mawuhlanganisa inamba kaMandela leyo 4664 mawuhlanganisa u4 nalabo 6 abathathu no4 kuphuma u26. Abanye bathiwa yi26 bathi bayi26 ejela sike sizokushiwo njalo kodwa ke asikho lapho. Ikhulu ukuthi indawo ethi ayibe kanje. Yabo, uvalelwa lama kuthi ikhulu ukuthi uvalelwa. Buka ke indawo encane kanye ungabonisa kunombhedo umuntu omnyama engalala embhedo nawe bekelisa impontshi la phansi khona uzovuka imbambo idele kahle. Lezi imbambo esazothola imvubu nomshizi nedonkey piri. So uhlala endaweni encane kanje
i-toilet liba la ngenhla kwekhanda lakho kukuwena ukuthi uzolala ubheke ezantsi futhi menzokutshela ibhunu noma umlungu utlalela la wena mangifitha ngifuna ukukuficulele ikhanda libheke ngalakho nizonikela u2 la angithi yabo ngoba ubhosha la ugeza la izandla kodwa buka akayikho indawo ukugeza mase khulukuthi angithi ayizona into engisho ayikho indawo ukugeza ekhulukuthi ufuna ukukhisha uyogeza kwenye indawo lento ayenzeka kulo mama ke naye not lo mama man lento ayenzeka kumama wethu umama uWinnie Mandela wayelala endaweni kanje bese encishwa ini lento le efakwa umuntu wesifazane mengabe kuma periods ama pads bese encishwa yona okusho ukuthi yonke le ndawo le phela mawuhamba wengane zakwethu nisixolele thina izinto soyikhuluma ngoba zinjalo khona izongena enhliziyweni zenu nasengqondweni zenu zinicasule khona umqondo uzosebenza ngoba manje inkinga yini thina sijwayele ukuhlezi sisuthi thina manje mawusuthi umqondo awusebenzi kahle asithola izinto ezizonicasula khona nizokwazi ukusinaka ukuthi sithini uyena lo black woman in South Africa Winnie Mandela wayesejele wayeboshwa yakhe lo mama indaba kaPe so wehlala ke ekhulukuthi indawo ethi ayibe kanje ekhulukuthi so yonke ke le ndawo kushethi mangabe ekuma periods yayigcwala igazi ngoba phela liyaxhaxhaza igazi uma umuntu wesifazane ukuma periods you need udinga amanzi udinga ama sanitary towels njengoba sike safa wayenganikwa yonke le nto le uyehlaliswa nje endaweni kanje 491 days more than a year umama Mandela ephila leyo mpilo le nto ufuna niyazi mawusekhulukuthi uvela kanje mawusekhulukuthi mawusuvelile futhi umuntu ngokwazi kwami okwazi ukukuvulela lo osuke ewujele ufika anyusela nilihexxe iye phezulu akhulume nawe ithi hexxe ishone phansi wena ongaphakathi akwazi ukuyivula umoya otholayo uba phezulu njengobona akho fastela la ekhulukuthi umoya uba phezulu ngena phezulu umoya wona moya okwazi uku-accessa ke lo yona impilo ayiphi lo mama uWinnie Mandela lento ithi ayifane siyasibona abantu besifazane bakithi abamaZulu nezinye inhlanga ezimnyama zenze kanje asiyithandi lento thina as House of Radical Intellectuals ngoba yabo njengoba senze isifundo ngomama uWinnie Mandela siyasibona abantu besifazane bekanye lento isikhumbuzo sokuthi umuntu omnyama wayesekhulukuthi yabo angazi ke kubanikazi bayo mhlambe asinandaba futhi thina ngoba sisho la sikhuluma ngento ethinta umuntu omnyama kuphela okunye sinamsebenzi nakho besingakuthanda ukuthi nike nihlukane nezinto engezona izini ngoba uyabona nje thina esinomlando ongemuhle owawenziwa kubantu besifazane bakithi sibona umuntu wesifazane embethe kanje bese iphixa ngokuthi inkolo yakhe ubuya nansi into kithi ukuthi oma bethu omama uWinnie Mandela uma wethu lo alositshela ngoMaria lesingabazi singahlangene nabo nangu Maria mina uMaria kimi lo mama omunye umJuda nje uthi uMaria angihlangene naye nangu umuntu engihlangene naye owalwa ukuthi ngikhululeke njengoba ngikhululekile namhlanje phela ngoba sithi sikhululekile nje asikhululwanga ngoJesu noMuhammad la no Allah sakhululwa abantu abalwa kanzima laba uShembathi wasikhulula ngamakhosi anamandla wayekhona amakhosi anamandla nomama banamandla babekhona nangomunye wabo umama uWinnie Mandela wayephila lempilo lesinitshela yona namhlanje kodwa namhlanje sibona oma bethu sebegqoka kanje thina siphatha kabi lonto le ngoba lento iyafana nekhulukuthi labantu bahlezi begqoka ingubo ezimnyama uvele kanje ngumbombo nathi oma bethu babethathwa bevalelwe endlini ezimnyama bevele ngumbombo kanje manje lento iyasihlukumeza engqondweni ngakho siye siyikhuze sithi abantu abamnyama bahlukana nezinkolo abangezona izinkolo zama-Arabs zamaJuda zabelungu ngcono ukukhuluma ukuthi awusonti musu ukubhajwe entweni engezona izini yona into esihlezi sisho ngoba siyahlukumezeka kunezinto esizaziyo nesizibonayo esiphila nazo ezisihlukumezayo sithi masiyibona singenayo amandla okubayekisa abantu kodwa ingakho sithi asinifundise siveze ikhulukuthi nani ukuhlukanani nalezi zinto nika abanikazi bazo baqhubeke nazo mhlambe bayazibona benzani ikhulukuthi ukele kwakufakwa khona uma wethu umama uWinnie Madikizela-Mandela owayelwela inkululeko lesithi sikhululekile namhlanje and kuyihlazo ukubona ukuthi indlela esintshontsha ngayo nendlela esiganga ngayo mase siphethe ukuthi yini lento esiyenzayo ngiyafisa ukwazi kodwa lo mama wayengelolanga lento esiyenzayo
sesiyaqeda ngani zakwethu ningadinga. Ngonyaka ka-1985 kwafika uSenator Edward Kennedy la endaweni ekuthiwa iBrandford. Lesibizwa ngeWinnie Madikizela Mandela. Usenator wase-USA unowathi umama uMandela wamncoma kakhulu umama uMandela wathi umuntu owayeconcern noma ekhathazeke kakhulu ngezwe lakhe and uyagqugquza yonke lento ayenza yinhle uyabona. Kuyavezwa nala ukuthi umama Mandela wayesuswa kithi ngoba wayefuna just a basic human rights ukuthi nathi sihlonipheke ngoba phela sabantu ezingane zakwethu. Kodwa labantu abafike neBhayibheli la basifundisa ukuthi wothanda umakhelwane wakho ngoba uyithanda wena, ngoba bengasifunda la sihambe khona. Akekho umuntu ongavalela umuntu wesifazane isikhathi esingaphezulu konyaka ekhulu ukuthi emncisha amanzi nama sanitary towels noma ama pads bese ezokutshela ukuthi wazi indlela ezulwini wothanda umakhelwane wakho ngoba uyithanda, ngoba besinyela labantu ayikho konke lento. Ibhlungu lento le. Nawe nje umqondo wakho uma usebenza kahle usopa, akekho umuntu ophila kahle ekhanda lakhe ongenza isihluko esinje kumuntu ongenza into nje. Umama Mandela isono sakhe kubelungu esokuthi wayelwela umuntu omnyama, ukuthi umuntu omnyama abe nesithunzi, ayeke ukuxhashazwa abelungu, ngoba wabona kahle umama Mandela ukuthi noma besithatha besivalele esontweni bethi asikhonze, kodwa ngapha baqhubeka besifaka induku. Yamcika umama Mandela lonto leyo, wasukuma wasilwela ukuthi sikhululeke ngoba sithi sikhululekile namhlanje. Isono nje sakhe mawuthi yini isono salo mama esingaka asenza ukuthi ayengaze aphathwe kabuhlungu kanje, ukuthi welwela ukuthi umuntu omnyama abe ne-dignity. Kodwa ngokwabelungu bona njengoNkulunkulu basemhlabeni, the landlords, baba besibona singebona abantu thina. Bofunda ispeech esabhalwa uP.W. Botha 18 August 1985. Just go to Google, a speech by P.W. Botha 18 August 1985. Abelungu babengasibonisa abantu, babesibona siyizinja, siyinkawu. Ingakho basukuma omama bethu basilwela ukuthi sibe nenkululeko sithi sinayo namhlanje. Yabo. Kodwa into ecasulayo ngalabo senator labo igebengu lezi zithi this sent a clear message that and black people were not alone in the struggle against apartheid. That is nonsense, man. Kuthiwa lo baba ngoba wavakasha kuthiwa uyisikhulu esikhulu, umuntu owusenator mkhulu ke-USA, ngoba evakashile la ezobongela uMandela ukuthi umama Mandela ukuthi wayelwa nobandlululo. Kuthiwa this sent a clear message ukuthi black people were not alone in the struggle against apartheid. Yezwa loo nto le ngokuthi nje kusuka umlungu namakhala akhe le-USA namakhala akhe weza la eSouth Africa ezobona umama Mandela lapha eBrandford bese kuthiwa they were not alone. Makuthi abelungu base-USA babe nathi kulento apartheid, why pho babengasukuphesheya bezokhuza abelungu bakube kusibhonya la? Bafethu singenziwe izilima man, asingenziwa nje izilima. Usuka umlungu le sesiqede ukubhonywa sekuthiwa nine freedom, useyavakasha ke eSouth Africa, akekho obhonya omunye manje bese kuthiwa hey you are a hero. Mana ke mangiyihero bukhamseleni sonke lesikhathi ngoba phela kwafuna nje zithi mayisuka bethi hey shiyani le nto le, bafundiseni abantu abamnyama ngoJesu ngoba nina nithanda uJesu, musana ukuxhaphaza abantu abamnyama nithatha izinto zabo, musana ukubashaya, hlukanani nalo dodo enwenzayo. Lo senator akayenzanga le nto le, yabo. Wafika nje ngo-1980 zibuya and akayiqeda nge-apartheid. Kwaze kwaba nje o-F.W. de Klerk abakhipha uMandela ngo-1990. Lo baba akayishongo yonke loo nto le, kodwa kuthiwa we were not alone. Abantu ababesicindezele babephinde futhi bebe nathi ukulisana ne-apartheid. What a bullshit, that's bullshit ayikho. Netsho lo Popeye ihlame ngazilutho ayithi. The disturbing reality. Uyabona ke namhlanje before besibhonywa abelungu singenze lutho. Khumbula ukuthi abelungu bona bafike neBhayibheli la. Nina abantu abamnyama ukuthi sinitshele ukuba abelungu abasuka ngeEngland naseHolland bephethe iBhayibheli bezela ngaba nazi lutho ngalento zamaBhayibheli kahle kahle. Yabo. Ngaba nazi lutho ngisho ngachoma nithi izinkolo zenu, izinkolo zabelungu lezi zinto lezi noma athi uyiMuslim, ama-Arabs wona asuka neQuran esuke eArabia. That's a reality. It's a very disturbing reality, of course. Iyacasula into engisho. But i-reality ithi uyabona nje mina angikwazi ukukhuluma isivenda ngoba ngazi ngihlangane namavenda, kodwa mase ngiyevenda ngafike ngikwazi ukukhuluma isivenda.
abelungu ukuba basuka ngeEngland bezala ngaba siyazi lutho ngendaba zoJesu namaBhayibheli noMaria ngaba siyazi yonke lento. Labantu abasukela neBhayibheli bafika babulala abantu bakithi bengenze lutho. Before, that was before. Today sesithi sithola freedom. Engabe sifundisana lezi zinto lezi ukuthi hayibo ake sichale kulezi zinto ezafika nezigebengu sinaka izinto ezisile njengokuvula amabhizinisi siya kulo sikhame sasithi asisebenzi la buka senzani sibhize emasontweni sidumisa the very same God owafika nezigebengu siyathandaza sithandaza ngesingisi sishumayezana ngesingisi kodwa siwona amangisi ngakumfice nje umlungu ethandaza ngesizulu eshumayeza umlungu akube ngesizulu ngoba akasiyo umZulu ngakumfica umlungu eshumayeza umlungu akube ngesixhosa ethandaza ngesixhosa ngoba akasiyo umxhosa but uyasifica thina abantu abamnyama wethu umZulu umxhosa umndebele umtswana wini thandaza ngesingisi shumayeza abantu bakini ngesingisi ungatshela abantu abakini iqiniso ukuthi labantu abafika nalenkolo lena they were Freemasons babe ikhoni zaka Satan yonke lento eniyenzayo ayingayenisiza ngalutho noma senifile nobhajwe esihogweni. We are house of radical intellectuals wengane zakwethu. Umsebenzi wethu nje ukuqhukuzisa umqondo umuntu omnyama ukuthi ucabanga ngendlela eright. Omunye osisi wethu lo sonifundisa ngayo Angela Davis oke wasivakashela labo ku2016 wafika ngo9 September 2016 uyena owezonika iSteve Biko Memorial Lecture lo mama lo. Isishoshovu wena uyafana exactly noloku njani. No mama uWinnie Mandela yena ke kodwa ubuyathi kuba insimbi edlezinya ngoba uyakwazi ukulala nabantu besifazane ke kumela angithi uma umuntu wesilisa kufuna ulale nowesifazane uma wesifazane ulale nowesilisa ukuze kuphume izingane khona isishoshovu ke nje sithi asikuveze nakho lokho khona isishoshovu nje kodwa hayi uyakwazi impela ukulisika ikhekhe kwezinye intombi enekhekhe njengayo kodwa ke asikho ke lapho uyena wafika la ezosinika iSteve Biko Memorial Lecture indlela ayingcitha buchopho ngayo sakuthola lokho as House of Radical Intellectuals ukuthi ngomhla ka9 September 2016 the day ends a speech la eSouth Africa the whole world wawumlalele ngoba umuntu omnyama ufuneka ugadwe ukuthi ungayikhuluma into enengqondo ezovusa umuntu omnyama ngoba kobe kuphelile ngeNew World Order. Wayigadiwe ke lo mama ispeech esikhuluma kwakunabantu abasitranslatayo into Portuguese into German zonke wonke umuntu wemlalela ukuthi uthini ngoba iyaziwe iagenda ngabantu base Africa ukuthi very soon sonke kufuna subscribe kulento yeNew World Order. We are House of Radical Intellectuals ngane zakwethu mawusithanda uyasubscribe uzuthola ama video afana nalawa. uNkulunkulu yabathanda bagcina usuku lesikhombisa. uNkulunkulu yabathanda bagcina isabatha. Uzuligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga kakhulu.